sekufanele umfundisi usangwena futhi akusona umuntu okhuluma kuseka nje mangithinta uNdlovu futhi ngicobanga kahle la mangithinta umama uSibani manje hayi wena ungena ngaphi ubani nje wena ungazi tsheleka yingakho ungaphumeleli ingakho izinto lokho zikucindezela akuba nomuntu azokutshela mayisakhulumile nje kwaqhamuka umfundisi umzolisi uzothi umzolisi ngaze suka empakeni asukele mina kusho ukuthi kunento wrong sakuzokuthandaza ngifuna ukutshela umuntu oseceleni kwakho ngikunika lento nje ukuthi maniphuma la engathi ungathola igroup uqala ubuza nowe ngathi asisabani thina yazi uyabona no siyagivana nje sodwa akekho sisabana ngeke sithola umuntu oyedwa faka umuntu kwicrew yakho enizomsaba nithi yabona sifaka ubani yabona ubani bala hayi okay ushit ku right ngoba nalo nomkhiphayo namjikela ngoba itshela amaqiniso nabona ukuthi nimshiya eceleni nihambe nodwa ngoba abanye abantu beze bedle isono besidle kanye kanye ngenxa ukuthi akekho ozobona ukuthi yazi lento siyenzayo siyayenza yona kodwa ayikho right. Amen. Mazwi incwadi kaJeremiya chapter 1 ncwadi ejayelekile nje.